Uyambona ukuthi unamanga kanjani lo? Ngicabanga. Uyambona ukuthi unamanga kanjani? No, no, nginiphazamisile. Awuqhubeke mfethu umtshele into ade ufuna umtshela yona. Lo akayazi nokuthi ingane igqokani. Awu, ingane- Akayazi nokuthi Bayifakele idlani. nje ingane Umanje i-thousand. isesikoleni Bayifakele ingane nje akayazi i-thousand nokuthi last week. ihambe eyidleni. Ngayifakela ingane i-1000 last week. Nini? Last Wawuthathaphi week, i-1000 last week. wena? Awu, mina imali zami, njengoba Wawuthathaphi? usuyazi Ngoba ukuthi mina imali usukhathele zami. nje Awu, manje uza kumina. Una njengoba unjena sibuke Nginjani mina? Ngifresh kabi mina kunawe. Mina imali Uyithathaphi zami. imali wena? Mina bengiqhamuka ingane ziyakhala, ngibheke kahle Sikhaliswa yini? Sikhaliswa yini ingane ngoba unokholo nje nesikephe siphashile. Phela ngizongitshela phela lokho. Ayikho phela na phela nami ungangitsheli leyo nto. Nami ungangitsheli leyo nto. Nami ungangitsheli leyo nto. Lona bhuti ungijwayela kabi. Ingane akayazi nokuthi idlani. Akayazi nokuthi idlani. Akeze. Akeze ngimlindele akeze. Akeze ngimlindele. Mfethu, Ngimlindele mfethu, musu kwenza akeze. lento oyenzayo. Akeze. Musu kwenza lento Awunalutho, oyenzayo. awunalutho wena. Ingane ikhaliswa ukuthi awunalutho vele. Sungibamba, Umsangano wena. Sungibamba, please. Umsangano nje wenja. Akazi nje futhi ukuthi ngangenzani ngimithiswa into enjena mina. Ngiyahalela nje ukubuyela emuva ngimithiswa into engcono. Sungibamba. Mfethu, Yahalela. yenza lento oyenzayo. Ngicela uhlale phansi mfethu. Sungibamba mfethu. Mfethu, ngicela uhlale phansi. Naloko engibamba, Hlala sungibamba mfethu. phansi, Sungibamba uwelani. mfethu, yazi. Ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi Asanda. Sungibamba mfethu, yazi. Mfethu iy'gwila aziyenzi lento oyenzayo. Manje wena Akasasona phela isigwila akanalutho nje uyambona. Kodwa kusala imali zami ngikhona. Okusala ugoqokile manje. Baningi kodwa abangibona. Awunalutho. Khona abangibona kodwa ukuthi ngiright kunawe. Awu kahle wena. Sibheke wena, sibheke Buka mina ngi-right kanjani ngi-fresh. Hayi. Ngi-fresh. Bukani nje. Ngibamba. Ngangenzani nje ngijola nesixhwanguxhwangu Yazi esinje. ngibamba lo mthetho. Sungibamba mfethu. Isixhwanguxhwangu into Sungibamba, ongayenzani lena. Amshida lo. Mfethu, shuthi somshu intombi yakho bafole. Sungibamba mfethu. Mfethu manje kubukwe thina-ke le town-ke manje. Bafu ngiyaxolisa kuleyo ndawo leyo bafu. Uma bafu sengisuka nganyelo ushukela kakhulu bafu ngiyaxolisa. Uyindaba unyukelani ushukela mfethu unyukelani? Unyuswa ukuthi akanalutho uyazazi. Ngoba Asenatwa. siyaxoxa nje lana mfethu asilwi. Ngixolisela kakhulu bhuti. Nakho naye ngiyakuyena futhi uma ngane ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngiyelo ushukela. Nawe uyangazi ngumuntu onenhliziyo encane kahle kahle. Yindaba kudalwa yini lokho mfethu? Eh, Awukamtsheli nanokuthi umbizelani lana mfethu soyiveza ubuxhwanguxhwangu bakho. Bafu ngiyaxolisa kakhulu bafu. Nakuyena futhi ngiyaxolisa uma ngane yami. Nawe uyazi ukuthi umuntu onenhliziyo encane kahle kahle.